Kade besho kuthiwa imali yayiyabashintsha abantu. Bengazi ukuthi noMadlamini yokabe nje. UMadlamini kuthiwa ufika laphayana ekliniki yena useqa ngisho imiga afika atshela abantu ukuthi basuke yena ngabakhokhela ngisho nemali abatshela nje ukuthi yena imali eningi ungakwazi ngisho ukuthi akhokhele odokotela usafuna ukukhokhela ngisho yabatholethe wase-South Africa wonke hayibo. Hayi phambele yabona nje imali ayibashintsha abantu iveza uhlobo lomuntu. Madlamini sabanje. Vuliwe. Awu. Mkabadeli sanibonani. Niyaphila? Siyaphila. Ubekwa yini la? Unzwanzu nje. Mkabadeli ngeke ngawadla amankwebe iphakade lami lingale ngalendlela. Ubumbane. Ufuna ukukhuluma noMbali sesimene esifana nalesi. Hey, uValenhle usesitono umatasa kakhulu namhlanje. Hey. Kulungile. Ngiyambona-ke esitolo. Ngombheka esitolo. Ujoyela sebulala abafana abaningi. Mina sithemba ukuthi ngeke uzube kuleso sibalo salapho uba. Kapitala ngithi la mama. Disemba zayijabulisa ingane. Kodwa mampela noma ku December utshwala abafana nje bedakwe babheke phezulu. Ngenxa yotshwala kufiwe. Bali. Mampela. Ngicela ikhekhe. Mampela. Oh. Ngisaleni ngadlo. Heavens, kabati usanele uyabuthinta utshwala. Hey. Mhlawumbe uhlukumezekile emoyeni uphukile. Yabona mezoqhubeka kahle utshwala kanje. Afike lathi ufuna ukuzokhuluma noMbali. Kuzomela enze kangcono. Ngeke ngize ngivumelele into yatshwala mina la emagcekeni oMkabadeli.